Ngibonge nje ukuthi udume, ngibonge ukuba nami ngiwumama Mthembu kuMathabete, ngimenywe le ntombi yakwaneni uLidi. Wathi woza, ngathi angazi noma ngizofika, hhayi kodwa nasengibona sengikhava masinyane, sengithi hhayi angingamphoxi nami ke ngize kule ntaba le ngihlala ngidlula ngaphandle, ukuthi la kwabhala kuthiwa kusentabeni. Ngelinye ilanga kwafika abangcwele abawu-2 kwami, bafika ngokuye ngiqhamuka ekhaya ngokuba ngabonakalisa isibonakalo sokuyibala, kwathiwa bayaphela abantu, uyababona bayaphela. Ngathi yebo bayaphela. Wathi pho uhlalele ngingawokhuleka lapho, ngcono kube isitholo noma kube yisonto elikhulu. Ngathi-ke mina webadaba manje ngoba usho njalo manje kuzongisiza ngani, ngoba phela ngangiyokwenza into engiyibona ebusuku. Wase ethi yena hhayi hamba, bekubone nje labangcwele ukuthi le nto wayekhulekele sekuyiyo isonto le bakwathiwa kuyisitolo, ngoba abantu ngandlula ngelinye ilanga kugedisa umuntu emgwaqweni. Manje bebephela abantu la kuseyibha, kodwa nginxusa uNkulunkulu ukuthi mina ngiyiKristiyaneke ngisayoni phansi kamanqeba. Ngizobonga nje ukuthi namhlanje uNkulunkulu ungithwalile ngeza la kule ithempeli yasentabeni. Ngiyayiqhenya ngayo, ngiqhenya kakhulu, ngiyathanda futhi ngiyethaba. Ngithi uJehova ungumelusi wami. Ngisacela ukupha kancane. Nkulunkulu uthando lwakhe. Thempeli lasentabeni, uNkulunkulu enibusise bantabami. Nami ngithakathaka umthetho wakhona uvukise enyelo, ngalimala kwaze kwakubili emotweni. Ngangivela eGoli, yashayisa imoto lapha sesisesiteshini. Manje le nto ihlalihlale ngihluphe, manje seyisiyangiqoba ukuthi angichubhe njalo. Angiwumuntu ogulagulayo mina, noma kuthiwa ngiyabeletha bengingabelethela esibhedlela, bengibelethela kokunye ngedwa, ngiyiphathele ingane yami. Kodwa uNkulunkulu wangenza ukuthi noma abanye bafa kodwa ngasinda. Kufanele ngimbonge uNkulunkulu ukuthi ngikhona nanamhlanje noma ngibuthakathaka. Ubaba wabantwana kade wahamba nje, nami ngiseyizinyane lengwenya ngoba angakaphelelisi, ngisazobuye ngiphelelise bangcwele. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ningikhulekise nami, abantu abami bebumbane. Omunye usebenza kude, esebenza ematekisini, akabuyabuyi, kodwa ngicela ukuthi uNkulunkulu eme njalo naye. Ngifuna phela ethole uphathi eshade, ngoba nami njengoba sengigugile nje kufuneka nami ngihlale nomuntu ekhaya. Haleluya bangcwele, inkosi ibusise.